Phezukwe mpilo yami nawe lapho somandla esibumba emaphakatheni kukhona izwi elakhulunywa phezukwe mpilo yami nawe lapho somandla esibumba emaphakatheni kungekathalwa evoluthwe emhlabeni mina ngasengikhona kuye uThixo eyaseyikhulunyiwe yonke indaba yami seyibekiwe nayindlela yami ayakekho umuntu ongaguqulwa okwaprofethwayo kungekathalwa ke Siyabonga uNkulunkulu wethu ongcwele entambama egameni lika Jesu siyabonga dwala laphakade siyabonga dwala lemiyo ukuthi ngempela kungakadalwa lutho sasesivele sikhona kuwe uNkulunkulu wethu egameni lika Jesu ngempela kekho ongaguqulo kwaprofethwa egameni lika Jesu baba wethu ongcwele kungenzeki manje kodwa kwaprofethwa egameni lika Jesu Sino sakho konke isiphetho kumele kwenzeke moya ongcwele ebusuku siyabonga uNkulunkulu wethu ukuthi kungakadalwa lutho sasesivele sikhona kwasekuhleliwe emaphakadweni yaqoqwa indaba yethu kwahlalwa phansi noma kungaba mnyama manje kodwa kwahlelwe emaphakadweni ukuthi kuyawuze kukhanye ngethoma likaJesu
umoya ongcwele siza kuwe lithi izwi lakho babalekela kuwe besilisa nabesifazane lithi owesifazane othile wathatha imbokodo baba wethu ongcwele uAbimeleki ehlasela lithi wayiqhimisa ithanda likaAbimeleki sasikhona ebusuku sizonyathela uAbimeleki sizohlifiza ikhanda lakhe obekwasekuvele kuprofethiwe kwasemaphakadeni kwahlalwa phansi kwahlelwa kwagwitshwa kugitshiwe ebusuku kuphelele kufaziwe egameni likaJesu moya ongcwele siyabonga uNkulunkulu wethu siyabonga dwala laphakade siyabonga dwala lensindiso siyabonga amafohla kuvaliwe siyabonga insimbi ehlaziwe siyabonga dwala laphakade siyabonga Nkosi engcwele ekhazimula ngobungcwele sithi bayede yababaza ukudunyiswa bayede dwala laphakade bayede Nkosi yamakhosi bayede Nkosi yenkazimulo bayede Nkosi engcwele sawubona Jesu haleluya ungcwele Nkosi yaphezulu ungcwele Nkosi yenkazimulo ungcwele Nkosi yamandla haleluya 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 wazayo haleluya wazayo namafu siyabonga moya ongcwele haleluya ungcwele uNkulunkulu wethu omuhle egameni likaJesu siyabonga haleluya thank you Jesus haleluya ebusuku ngiyabingelela egameni likaJesu ngibingelele kumama nakubaba umfundisi singabashayela izandla egameni likaJesu Kristu waseNazaretha ngibingelele otata egameni likaJesu ngibingelele omama haleluya ngibingelele imbokodo ebusuku egameni likaJesu ngibingelele abantu abasha egameni likaJesu ngibingelele uSunday School egameni likaJesu awusanibonani bazalwane ebusuku thembekile uNkulunkulu wethu yewathembeka simbonile endleleni ahamba nathi ngimamguqaza ngiyakholwa ngisindisiwe kubalekile lokho bazalwane amen ukuthi usindisiwe amen bangabe sebabuza lobe shume namhlanje uke washo ukuthi usindisiwe vele amen uma ubona ngathi kumbe angenzi izona haleluya ngishaya udaka dlana inyama ushiya amathambo amen bazalwane usalungixolela bese sengihlanganisa nje amen haleluya bengazi ukuthi ngishumayela kusasa kodwa ke sekwenzekile yimi lo ngila amen bazalwane umamguqaza haleluya seniyamaza ngithi umamguqaza umamguqaza ngiyakholwa ngisindisiwe ngiyayithanda kakhulu inkosi ebusuku egameni likaJesu 5 minutes imnenge ngebazalwane haleluya ngikhuluma nje lokho mase kuphelile ngihlala phansi amen angikwazi ukueda ngikwazi ukunqiphisa amen mase sekuphelile nje usiyobona ngami senginika ubaba umfundi sengihlaba ukuthi awu sekuphelile ke haleluya kodwa izwi lona linjani likhona haleluya bazalwane ngizocela sifunde angazi ukuthi ngizofundelwa ubani haleluya 1 King chapter 18 verse 43 nginaloko nje ukuthi
isikhuni singevuthe ngokwaso kodwa mangabe ihlangene. Hallelujah bazalwane. Amakhosi okuqala uverse chapter 18 uverse 43. Ngizocela mama uma ungifundela ufunde uverse 43 yena yedwa ngizobe sengiyakutshela ukuthi siya kuphi. Wathi encekwini yakhe khuphuka ubheke ngaselwandle, yakhuphuka yabheka yathi akukho lutho. Wasethi mana mama ngithe uverse 43. Hallelujah. Ungazuyimoshe le ndaba, ngicela ungifundele Leviticus chapter 6 verse 12 and 13. Ngiyacela ukuthi ungavali lapha ku First Kings sizobuyela futhi. Chapter 6 verse 12 and 13. Hallelujah. Sisemkhosini bazalwane wephasika. Amen. La khona safelwa. Amen bazalwane. Sifelwe inkosi yamakhosi. Hallelujah. Leviticus chapter 6 verse 12 13. verse 12. Umlilo ophezu kwealtare uyakuhlala kulo uvutha njalo ungacimi. Umpristi uyakubasa izinkuni kulo ekuseni njalo, ahlele kulo umnikelo wokushiswa, ashise kulo amanoni eminikelo yokuthula. Verse 13. Umlilo wohlala ealtare uvutha njalo ungacimi. Hallelujah. Ngale ku 43 sifunde kwathi hallelujah. uEliya ukhuluma nenceku yakhe. Hallelujah. Uthi wathi encekwini yakhe khuphuka ubheke ngaselwandle, yakhuphuka yabheka yathi akukho lutho. Hallelujah bazalwane. Khuphuka ubheke ngaselwandle, yakhuphuka lenceku iyabuya ithi angiboni lutho Nkosi. Hallelujah. Okay, it's fine. Umlilo ophezu kwealtare uyakuhlala kulo ialtare njalo ungacimi. Umpristi uyakubasa izinkuni kulo ekuseni njalo, ahlele kulo umnikelo wokushiswa, ashise kulamanono omnikelo yokuthula. Umlilo wohlala ealtare uvutha njalo ungacimi. Khumbula ngithe nje isihloko sami enginaso ukuthi isikhuni singevuthe ngokwaso. Hallelujah. Mawubasa umlilo bazalwane uqokelela uzobasa umlilo kuba khona izinkuni oyibekayo ngithi ma ungasusa lesikhuni siyaqhubeka sivuthe bazalwane. Hallelujah. Siyaqhubeka sivuse. Asivuthi makholwa kodwa uma ususa emlilweni siyashisha. Hallelujah. Asimani bamdlalo sicishe nje. Kodwa sivele siqale sinze ngathi siyavutha, siqhubeke sikhanda intuthu, sithi siyazama ukuvutha, sishishe bazalwane, sishishe size sifike la esilotha khona ngoba manje asisekho kwezinye izinkuni. Hallelujah. Hallelujah bazalwane. Lithi umpristi uyabasa ealtare. Hallelujah. Abapristi besikhathi obaba umfundisi uZwane babelokhu babasa njalo kodwa izinkuni mazingezi, izinkuni zihlehlele emuva, ziyawushisa ishishe ekugcineni kwaloko icishe. Awuthi ukhuni ngimi. Ukhuni ngimi. Hallelujah. Umpristi omkhulu uyabasa. Oh hallelujah bazalwane. Azama ukuyisondeza izinkuni emlilweni. Hallelujah. Kuthi lesesondela isikhuni bese siyabamba umlilo, bese siyavutha. Sithi masivutha la sivutha khona kuba nokukhanya. Ngoba manje isikhuni siyavutha. Kodwa khumbula isikhuni sasuka emlilweni, isikhuni sizawushisha, isikhuni sawudala intuthu, isikhuni socisha, isikhuni siyobanda. Ngoba manje asisekho emlilweni, asisahlangananga nezinye izinkuni, sesiyimele sodwa. Oh hallelujah. Kodwa isikhuni masingabuyela eziko
neziko sibamba umlilo siqale phansi sokhele bese siyavutha sivutha isikhuni bese kuyakhanya. Haleluya wazalwane. Umlilo ophezu kwe-altari uyakuhlala kulo uvutha njalo. Haleluya. Haleluya bazalwane ebusuku. Umlilo ophezu kwe-altari uyawuhlala njalo uvutha. Umlilo ohlala njalo uhlanganyela nabanye abazalwane uyawuhlala njalo uvutha. Kodwa khumbula isikhuni sasuka emlilweni, isikhuni siyawushisha, siyawudala intuthu, siyakhupha nabaseduze naso enganasekho emlilweni asavuthi. Bese siyalotha, singagcini ngokulotha kodwa bese siyacisha. Egameni likaJesu ngicela ubuze umakhelwane ebusuku ukuthi uyilesikhuni esinjani, uyilesikhuni esivuthayo noma uyilesikhuni esibanga intuthu noma uyilesikhuni esishishayo bese sigcina sesilotha. Ngifuna ukunimema egameni likaJesu ebusuku ukuthi wozani ethara lenkosi ngoba ethara likaJehova kunomlilo ovuthayo. Umpristi omkhulu ahlala njalo ayikhozela abone ukuthi ngathi sewuyalotha abese aqala phansi uyakhozela. Haleluya. Oh haleluya. Sinikeziwe abapristi emabandleni ukuthi ufune bahlala njalo bevusulela umlilo athi umhlabeleli sihlole ngalo izwi lakho thuma umlilo wemvuselelo. Lalelani bazalwane kuba nemvuselelo at keep fire burning. Kodwa uma ungahlanganyeli angeke umlilo ube khona, kodwa uma uhlanganyela umlilo uzoba khona. Ngoba manje lesikhuni sihlangana lezikhuni sinamandla siyavutha siletha ukukhanya. Haleluya. Umpristi uyakubasa izinkuni umnikelo wokushiswa ashise kulamanoni omnikelo yokuthula. Haleluya. Umpristi uyabona futhi mase kufanele kube khona izinto ezishiswayo ngoba manje umpristi unale inkuni uyasibona mase singasavuthi kahle abona ukuthi ngathi sekhona okushodayo makufanele athele iparafini abese ufaka iparafini siqale phansi isikhuni sivuthe ngoba manje isikhuni sisendaweni right, isikhuni se-altare likaJehova. Haleluya. Bazalwane ngicela ukubuza uma ngabe lesikhuni sisuka kwezinye inkuni sihambe siyoyivalela ekhaya laso sihlale uzawubona umpristi ukuthi sekushoda uparafini. Haleluya. Kodwa lesikhuni masihlangane nezinye inkuni umpristi omkhulu uyabona ukuthi manje sekufanele ngikhwazele wona umlilo ukhona kodwa lo mlilo ukho strong enough ukuthi ungamelana nama challenges abese uyaqala umpristi afaka kufakayo umlilo uqhubeka uvuthe. Haleluya. Umlilo wohlala e-altari uvutha njalo njalo ungaqimi. Hawu bazalwane kubambeni lokho noma ngabe usathana uyazama ukucisha umlilo wase-altari kodwa lithi izwi lakhe uyawuhlala njalo njalo uvuthe e-altari ungaqimi. Kube khona abafisa ukuza bezobhunyela ngamanzi balalela. Khumbula phela ukuthi lesikhuni asisodwa kodwa sihlangane nezinye inkuni. Ngakho inkuni mazinyanda sihlangene akekho noyedwa ongazaphula. Sinamandla okumelana nazo zonke izimo ngoba manje zimbumba sihlangene futhi ayigcina ngokuhlangana kodwa siyavutha. Umpristi uma nakhozela masingathi sesiyacima aqale phansi afake izwi aphinde umzalwane akhuthale abuyele enkonzweni abuyele enkosini. Lalelani bazalwane noma ngabe besuhlela isikhathi esingakanani akakamosheki woza kumpristi. Ukhona umpristi omkhulu, ukhona uJesu
nasebusuku. Hallelujah. Ikhona inkosi. Hallelujah. Hallelujah. Ngiyacela mamdlalo sibuyele khona ngaliya. Hallelujah bazalwane. Ngiyacela ungifundele uverse 44, 45, 46. Kwathi ngokwesikhombisa yathi bheka kukhuphuka ifu elwandle lingangesandla somuntu. Khuphuka umtshele uAhabi ukuthi bophela wehle funa uvinjelwe yimvula. Verse 45. Kwathi ngesikhashana nje izulu laguqubala ngamafu nangomoya lana imvula enkulu. uAhabi wakhwela inqola waya eJezreeli. Verse 46. Isandla sikaJehova sasikuEliya wabopha ukhalo lwakhe wagijima phambi kukaAhabi waze wafika ekungeneni kwaseJezreeli. Hallelujah. Amen bazalwane. Sibuyele futhi kancane ku42 uthi wayesekhuphuka uAhabi verse 43. Wathi engcokweni yakhe khuphuka ubheke ngaselwandle yakhuphuka yabheka yathi akho lutho. Hallelujah. Wabe uEliya ebasa umlilo. Hallelujah bazalwane. Ngoba uma isikhuni singavuthi akukho esizokubona. Hallelujah bazalwane. Uma ngabe isikhuni silothile ayikho into esingayibona. Kodwa uma isikhuni sivutha sibona izinto isasele emoyeni ezwenda komoya. Ayibone abantu bamangathi uyahlanya enilona kwathi singaboni lutho ngoba khona kubonayo. Hallelujah bazalwane. Bible lithi uEliya wamtshela ukuthi ngicela uphinde ubuyele yabuyela inqoko yathi angiboni lutho. Kumnyama bazalwane akaboni lutho. Angimsoli. Hallelujah. Waqhubeka uEliya lithi iBhayibheli ngaphezulu wayeguqe ngamadola afake ikhanda lakhe alibhekise phansi. Angazi wayethina ukuthi inkosi imvula amehlo abona ukuthi kunemvula enkulu ezayo. Hallelujah. Wathi phindela wasala uEliya wabasa ngoba manje mawubasa umlilo kuba khona ukukhanya akugcini ngokukhanya kuba khona nemfudumalo emlilweni. Sizwile bazalwane emini ukuthi uPetro wahamba wayoyifudumeza emlilweni ngoba wayesizwile kunokubanda. Hallelujah. Wasala uEliya ebasa umlilo inceke uyabuyela. iBhayibheli yathi mayibuya. Oh hallelujah. Okay, masibuyele emuva. Umpristi lithi iBhayibheli uhlala basa umlilo. Leso naleso sikhuni sihlala sivutha njalo ngoba manje altari kunomlilo. Okay, wabuya uthi angiboni lutho ngaphandle kwefana nje elincane elingangesandla. Uthi uEliya kuphelele kufeziwe batshele babophele ngoba manje kunemvula enkulu ezayo namandla. Ndingamakholwa azokholelwa kuloko okuncane okubonayo. Ubonani ngamehlo akho bambelela kuloko. Oh hallelujah. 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 Mabe kumnyama qhubeka basa umlilo. Keep the fire burning until kube khona okubonayo. Uma ngabe usukubonile hlala bese uyabambelela. Athi umhlabeleli ngizokubambelela kusona isiphambano ngizeni susewu khelewa ngizokubambelela mina ngizokubambelela isiphambano ngisuse
iphambano ngisengizisuse umphelewa lalela kunenkosi yafa idinga abantu abazobambelela idinga abantu abazohamba naye abathi sebadele konke bese bafuna uJesu ayinkosi nomsindisi athi umhlabeleli noma iye Golgotha ngiye nawe nkosi yami kanye nawe Jesu mangihamba imihla yonke nginawe nkosi ngisokubambelela ngisangisuze umphela wami angeke usurvive uma uzoba ilekholwa elithi lihamba phansi kwesigodi sothunzi lokufa bese liyahlala lalela ethunzini lokufa kuyadlulwa uyahanjwa ngoba isende lendlela ngegama likaJesu haleluya Eliya ulele bazalwane lithi iBhayibheli uNkulunkulu wathumela ingelosi wathi vuka Elisha udle ngoba lendlela isaseyinde haleluya uthi ngibona nje ife elincane haleluya uthi batshele babophele haleluya uthi tshela uAhabi abophele ngoba manje kunemvula enkulu eza lalela mntaka baba hlala kholwana ungayindawo kunemvula enkulu ezayo basazomangala abakushiyo yike restoration bazathi bayabuya bakuthola ungasesiyikho ngoba manje imvula kaJehova izobe seyehlile nakuwe bambelela emnqamlasweni kunendoda yafa yafuka nathi yafuka iphatha ukuphila sihamba sinokuphila okuphakade safelwa emaphakadweni sahlanjululwa izono ungahambi nezono zayizolo khumula umuntu omdala wembatha umuntu omusha ukuze kube khona izinto oyibonayo bambelela asekusa kuba mnyama kakhulu kodwa bambelela emnqamlezweni kunendoda yafa eCalvary yafuka nezigiya zakho konke haleluya yinhle inkosi ebusuku lizothi maselina bayomangala bazawubuzana ayibonga umamtshobosile lo kuthiwa yebo angakholwa aphinde athi ngisho umamtshobosile mina lo nje kuthiwa yebo ngoba umusa kaJehova mawusufikile siyashintsha izinto kuyaguquka ushiyana ukwenza uJehova ukhona wait for your time is coming hlala ulinde thandaza mntaka baba khuleka nini ngaphezi kona kuyiqiniso inzima lendlela kodwa idinga abantu abazohlala emthandazweni babasa umlilo bawugcina umlilo uvutha kuthi noma umlilo wehla bese bayakhwazela ngoba manje umpristi omkhulu ukhona ukukhwazela oh hallelujah God bless you Jesus in the name of Siyabonga baba wethu onamandla onke egameni lika Jesu. Siyabonga mthala weinsuku ebusuku izwi lakho liyaphila lingamandla nasebusuku.
ngegama likaJesu Kristu, ngegama elinamandla onke, ngegama eliphakeme kuyenzeka, egameni likaJesu kuyenzeka, egameni elinamandla bayaphila, egameni likaJesu bayaphilisa, egameni likaJesu. Thank you Jesus, thank you Jesus, thank you Jesus, thank you Jesus, thank you Jesus. We worship you, Lord. We bless your name. We bless you. Thank you, Jesus. We give you glory. Hallelujah. We give you the praise. We give you the honor. Thank you, Jesus. Ngegama likaJesu. Ngegama likaJesu. Thank you, Lord. Bless you. Bless your name. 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 Bless your name, Holy Ghost. Thank you, Jesus. Bless your name, Holy Spirit. Oh, hallelujah. Thank you, Lord. Bless Oh, you. hallelujah. Bless you. Bless you. Bless you. Bless you. Bless you. Bless you. Thank you, It's Jesus. happening. It's happening. It's happening. It's happening. Kuyenzeka. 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 Kuyenzeka egameni elinamandla. Jesus. Oh, Jesus. Holy Ghost. Oh, Jesus. Holy Ghost. Oh, Jesus. Holy Spirit. Woo! Yes, in the name of Jesus. Yeah. Yes, in the blood of Jesus. Woo! Yes, in the name of Jesus. Receive the healing in the name of Jesus. Receive the deliverance in the name of Jesus. Hawu siyabonga uNkulunkulu wethu onamandla. Siyabonga simakade sezulu. Siyabonga mdala weinsuku. Siyabonga wena wawukhona umhlaba ungakabikho. Liyaphila lingamandla. Liyadala izwi lakho ebusuku. Ngegama likaJesu. Ngegama likaJesu. Thank you, Lord. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Thank you, Lord. Thank you, Lord. Bless your name. We bless you. We bless you. Holy Ghost. Holy Spirit. Holy, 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 holy. Holy, holy, holy. Holy, holy, holy. Yes, in the blood. In the mighty name of Jesus. Siyabonga uNkulunkulu wethu onamandla. Siyabonga mdala weinsuku. Uphakeme ebusuku. Akekho njengawe ebusuku. Akekho ngalinganiswa nawe ebusuku. Ngegama likaJesu. Kuyenzeka, kuyenzeka, kuyenzeka. Kuyenzeka ngegama likaJesu. Thank you, Lord. Thank you, Lord. Thank you, Lord. Thank you, Lord. Thank you. Thank you. Thank you. Thank you. We bless you. We bless your name. Thank you, Jesus. Let's give the Lord a big hand of praise. Shout glory. Shout power. Shout victory. Thank you, Lord. We may be seated. Thank you, Jesus. Bless you. We give you glory. We thank you for your move in this place. We thank you for your presence in this place. Siyabonga uNkulunkulu wethu onamandla onke. UnguJehova wena wedwa uyaphila. UnguJehova odalayo. Siyabonga, siyaguqa, siyathoba. Phambi kwakho sithi phakama ubuse.
egameni likaJesu. Shayela uNkulunkulu izandla bazalwane. Shayela uNkulunkulu izandla ebusuku. Shaya izandla ezinamandla egameni likaJesu. Thank you Jesus. Siyabonga kakhulu mamgukaza, amen. Simshayeni izandla bazalwane egameni likaJesu. Siyambonga uNkulunkulu bazalwane, siyabusiseka nje, amen. Solo kusicalile nje siyabusiseka, amen. Awucheck umakhelwane, are you blessed Maki? Check umakhelwane, ubusisekile kodwa makhelwane. Hallelujah. Sikuyo ke imvuselelo bazalwane la sisho khona ukuthi uvukile. La sisho khona ukuthi uyaphila. La sisho khona ukuthi ukhona unathi njengamanje. Hallelujah. Angazi uyambona, mina ngiyambona. Amen. Futhi ngiyamuzwa. Izigi zakhe ziyezwakala. Ukuhamba kwakhe kule ndawo kuyezwakala, ngiyakuzwa. Ngiyamuzwa uyahamba khona to khona. Uyamuva kule ndawo. Uyathinta iloyo naloyo ngesandla esinamanxeba. Amehlo akhe avutha amalangabi. Uyinkosi yamakhosi. Ungumdala weyinsuku. Ungumafavuke. Ithuna liyamazi. Ithuna ulinqobile. Akukho nokodwa kungahlula amandla egazini likaJesu. Ngiyamuzwa kule ndawo. Kuyezwakala ukuhamba kwakhe. Ukhona kule ndawo. Ukhona kule ndawo. Ukhona uyaphila kule ndawo. Ungesabi, ukhona kule ndawo. Khona kule ndawo, khona kule ndawo. Jesus is here. His presence is here. He is moving in this place. He is touching you right now in the name of Jesus. Ukhona kule ndawo. Uyaphila kule ndawo. Bless your name, Holy Spirit. Bless your name, Holy Ghost. Ngiyamuzwa bazalwane. Futhi ngiyazizwa nezigi zakhe. UJehova ungumdala weyinsuku. Uyaphila. Uvukile kwabafileyo. Uvukile. Ebazalwane akekho ethuneni uvukile. Akekho ethuneni unqobile ithuna. Wakunqoba nokufa, uvukile. He is alive. He is alive. He is alive. I want to pray. Ukuthandaza ebusuku. Ukuthandaza ebusuku nabazalwane abathi akaphile nakimi. Ukuthandaza nje nalolo hlobo labantu oluthi Jesu uphila nakimi. Ngifuna ukuthandaza nabantu abazothi Jesu uvuka nakimi. Makavuke kuwe. Ungakhonza uJesu osethuneni, no akekho ethuneni. Khonza uJesu ovukile onqobile ithuna. Sothandaza egameni likaJesu, siphakame sime ngeenyawo zethu. Ufuna ukuthandaza nabantu abathi Jesu uphila nakimi. Kunale ngoma ethi uyaphila kimi.
Uyisimanga loje zophila kimi. Sizohlabelela lengoma sihlabele nje kafishane. Uma khona othi Jesu phila nakini. Ngicela uze la ngaphambili sikubeka izandla sikusondeze ebukhoneni bakhe. Ngiyamuzwa. Come forward in the name of Jesus. Akusiza kulekelele ebusuku. Sihlabelele. Sihlabele nje bazalwane. Uyisimanga loje. Come. I'm waiting for you. Come. Uyisimanga loje. So phila. Ungasali. Ngikhuluma nawe. Ungenza ngazuthi right. Uyamdinga ebusuku. Uyamdinga aphile kuwe, aphile ekhaya. Aphile emsebenzini, aphile emshadweni wakho. Uyamdinga. Uyisimanga sophila kimi. Woza ngaphambili sikuthandazele egameni likaJesu. Aphile kuwe, aphile. Loje sophila kimi. Uyisimanga out in the blood of Jesus. In the name of Jesus. In the name of Jesus. Uyisimanga Jesu phila kimi. Yebo uyisimanga Jesu phila kimi. Yebo uyisimanga Jesu phila kimi. Uyisimanga Jesu phila kimi. Uyisimanga uyaphila makaphile kaya makaphile empilweni yakho makaphile emshadweni makaphile emsebenzini. Thank you Jesus. I pray in the blood, in the mighty name of Jesus, in the name of Jesus. It's happening. Yes. We enter out in the blood of Jesus. We appeal. Sima. So pila gimi. Sima. Kuyenzeka ngekamaliga Jesu. I release the power, the divine power in the mighty name of Jesus. Yeah.
We appeal in the mighty name of Jesus. Thank you, Lord. Thank you, Lord. Thank you, Lord. Thank you, Lord. Receive the healing in the blood of Jesus. Receive the deliverance in the name of Jesus. Ushasopila Yes, in the name of Jesus. Thank you, Lord. Receive the healing. Bless your name. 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 Yes, Jesus. Receive the healing. Oh, que come in the chest. Que come in the mouth. Que come in the party. Out in the blood of Jesus. Tete lumlilo na manza. Tete la manza Moscow. In the blood of out in the mighty name of Jesus. You leave the bottle right now. In the mighty name of Jesus. Out. In the blood of Jesus. I release the power. Holy Ghost. Holy Spirit. Thank you, Jesus. Thank you. Bless you. Bless you. We bless you. Out in the mighty name. Yes, in the blood of Jesus. Bless your name. Bless your name. Bless your name. Bless you. Bless you. In the blood of Jesus. Yes, in the name of Jesus. We thank you. We bless you. In the mighty name of Jesus. In the blood of Jesus. In the blood of Jesus. Out in the blood of Jesus. Out in the name of Jesus. Leave the body right now. Out in the blood. In the name of Jesus. Out in the name of Jesus. Out in the blood of Jesus. It's happening. It's happening. It's happening. Thank you, Lord. Bless you. Thank you, Jesus. Thank you, Lord. Bless your name. Bless you. We bless you. We worship you. In the name of Jesus. Que kamaniga church. Que kamena man. Que kameni page.